Lesi siwasho sani gogo? Sebuhlungu nje lesi sekukholwa lesi. Eh. Lesi sekuthandaza. Siyathandazelwa nje. Faka emantini. Ngisenta Noma njani? uphethwe umkhuhlane uyahlanda ngaso. Eh. Sekuhlanda nje uyacathisa kubona wena nje ukuthi wenda njani. Ngicaseke emhlabathi gogo. Lalela. Phela le nto usuke uyende kahle seyithulisile phasi so uyacinga kahle la manti akho la ucathika ngawo. Eh. Ngoba ube sure. Hayi uba ingane wani. Manje ke Lezi ndaba leti washo tingiphethe kahle. Eh. Esagogo yini. Sesisalela gogo yena. Baningi laba bantu bangihlupha yini. Sithathe gogo. ngiyakukhombisa nje. Eh. Ngeke ufunele wena. Sihlanganiswa nani? Ningi lokuhlanganiswa ngakho. Eh. Nangunebulongo ekhaya nje isibulongo. Kancane la isilwane amanda. Kude tinkomo ngo. Naku ubuhlungu. Kawulunga, hawu uyadlala. Manje ke Shosi batawunikela too much nje la. Ayitekwa le nzima. Itekele emakhoneni. Ngifuna bayikhiphe imali, hayi ukuthi bakugijimise nje kahle. Ngalesi washo lesi. Ngalesi washo lesi. Ngasiseleni futhi usukahle bathi sisekhaya linye sisebele ekhaya linye. Eh. Kuthiwa ubaleka ushone uthanda njani. Lesi. Usitfola kuphi wena? Labantu ma. Usitfola kuphi? Sekhona la esigangeni. Eh. Wangifuna le. Ngase ngifuna le. Ngale tindzaba. Akusumhlabathi lo. Asiwasho lesi. Umhlabathi sitabenta. Yeyi wena funa uphile wena futhi lo usihleka nje sitagwini sathi. Labaningi bangifuna labantu nabakalobamba ngisengababona wena sewuhlala lapha ngangede ngabatshela. Eh. Sibonana lapha emakliniki ngenza ngeke ngikhashana. Ngiyathi bangathi batase basimfile abantu bangenyanyisa. Bafuna lo mhlabathi. Angikubitshela lo wegogo. Siba ngimalini ke gogo? Wena uyatibongela nje lokunako wasekhaya. Eh. Ngathi umuntu ngumdokotela wepha ukudluka shuni indlindasi. Nethi besifazane angathi wena nje. Eh. Atafuna. Uyongikhumbulele lokho. Wena ngathi ngishaya nge-psychology nyalo. Bayangifuna le kangwane nje bangibonile ukuthi ngihlala esigangeni ngihlolekile phela kulabantu. Ngathi ngishaya nge-psychology. Lapha bese yakhe khona. Hayi siphela ngiyakutshela mina ngeke mina ngikhuluma ukukhuluma lesiwasho kuphela kubo. Bafuna bayithele imali labo. Basithi baphakamisile basithi udaba yini? Umbishop. Hawu badlalile. Ngiyawuphuma nje. Badlalile mbaba ngifuna kube idiwo le nto le. Ngifuna sengifile ungikhumbule kwakudala.